Umengameli Cyril Ramaphosa ufaka isigxivizo sokukhumbuza amanye amaqembu ukuthi kusanguye umengameli wakuleli loMzansi Afrika. Isigxivizo sokuthi ke bakhumbule ukuthi noma ngathiwa ubambisene nabanye uhulumeni okanye nohulumeni bamanye amaqembu ku-GNU, kodwa izwi lakhe uma ngabe kuqale lona kuzophinde kugcine lona, kodwa kusanguye oshaya u5 noma kuthiwa ke baku-GNU. Ngikutshela lezi ndaba emva kokuthi namhlanje nje kumhla ka-13 September 2024 kuLesihlanu abantu bebheke kuma weekend umnumzane Cyril Ramaphosa awusayine phansi umthetho obizwa ngokuthi ke iBela Bill, iBasic Education Laws Amendment, okubekade kuwumthetho iqembu le-DA belikade ke luphikisa kakhulu. Ezinye izinto nje ziza ke nale Bela Bill ukuthi uma ngabe ake sithi nje nakho esikoleni mhlawumbe ufundisa mathematics ngokomthetho, mhlawumbe kumele ukuthi uyifundise ngeAfrikaans, uhulumeni usezokuvumela ukuthi leyo mathematics kumele uyifundise ngeAfrikaans. Ungakwazi ukuthi ubuye uthi khumu uyifundise ngesizulu, uyifundise mhlawumbe ngeSotho, uyifundise mhlawumbe ngeEnglish, ukuze zonke izingane zizokwazi ukuthi zikuzwe okukhulumayo. Kahle kahle bathi nje uma ngabe usendaweni mhlawumbe KwaZulu Natal kungena mhlawumbe kugcwele izingane ezingamaZulu, mhlawumbe use Eastern Cape kugcwele izingane ezingamaXhosa, kodwa isifundo sifundisayo si-Afrikaans, uzovumeleka ukuthi ufundise ngolimi oluzokwazi ukuthi lisize zonke lezi izingane ezisuke ke zingaphakathi nokuthi ke zikuzwe kalula, kodwa ungakhohlwa ulimi obekumele ukuthi kahle kahle ufundise ngalo. Lezi izingane ke ifundiselwa ke emakhaya ngoba ikhona izingane ezingayi nje esikoleni ezifundiselwa emakhaya ngokohlelo ke olubizwa ngokuthi homeschooling, naloko uhulumeni usezongenelela kulona aliqaphelisise nangendlela okwenziwa ngayo. Uma ngabe futhi ungumzali uhluleka ukuletha ingane esikoleni noma ingane yakho ungayihambisa ukuthi uyofunda esikoleni, ungabhekana nesigwebo esifana nokuthi uze uboshwe ngisho ejele. Kuphinde kube ukuthi ukufunda sekuzoqala ku4 years ka grade R, ingane yongena ka grade R isizokwazi ukuthi iqale ina 4 years nena 5 years futhi ke ngokunjalo. Kuphinde kube ukuthi mhlawumbe uma ukuthi uthisha uyithola usushaya ingane esikoleni, mhlawumbe uyibeka isandla noma ngabe yipi indlela uzogwetshwa ngendlela ukuthi ke ukhiphe ifine engaba imali noma uboshwe ejele. Kukhona nje okunye okuwukuthi izingane sezovunyelwa ukuthi ke ingane ihambe yofunda noma ngathiwa izincwadi zokufunda ayinazo, kusho ukuthi mhlawumbe mawukuthi ingane into ezifana neID ayikabi nayo, isasenenkinga mhlawumbe ukuthi ithole iID yayo ngenxa ukuthi mhlawumbe umzali unenkinga. Khona nje okwangibikela udaba lakhe la kuyo ke le YouTube channel ukuthi ingane zakhe ayikwazi ukuyofunda ngenxa ukuthi azinazo icertificate. Uthi ke uhulumeni usezokuvumela ukuthi ingane ihambe iyofunda noma kuthiwa ke nazo lezo ncwadi, kodwa zithi ilungisa lezo incwadi ingane ibeke isesikoleni. Yona imithetho ke leyo ke iqembu ke le-DA elwila nayo nelivimbayo elingafuni ukuthi ke ingene lapha eMzansi Afrika ngezizathu ezithize. Noma kunjalo ke umnumzane Cyril Ramaphosa uqhubekile ke wawusayina ke lo mthetho. Singazike ukuthi ke lento kanye lesisenzo sizoba nomthelela muni kwi-GNU na kwiqembu nje le-DA lilodwa, njengoba ke lalikade lisabise ngokuthi lizoyishiya phansi i-GNU uma ngabe nje umnumzane Cyril Ramaphosa engasayina lo mthetho ukuba ke ungene lapha eMzansi Afrika. Nganza kwethu ihlathi beyiqhilika kumnumzane Cyril Ramaphosa, ihlathi beyiqhilika komnumzane Panyaza Lesufi. Sizohlala silinde sibone ukuthi ke lolu daba liphetha kanjani. Ngizocela kwena ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi subscribe ya like bese uyakhomenta, sidimana kwi-video lenelayo. Ngiyabonga. On signing should start immediately. However, I have said as president, I am willing to allow those who do believe that a solution will be found to the two clauses that they believe they have solutions for, to give them the opportunity. So I've decided to delay the implementation for clauses 4 and 5 of the bill by a period of 3 months. The rest of the act is implemented immediately. For 3 months, I allow 4 and 5 to have those engagements. This will give the parties time to deliberate on these issues and make proposals on how the different views may be accommodated. Should the parties not be able to agree, I want to make this clear, should the parties not be able to agree on an approach, then we will proceed with the full implementation of all the parts of the bill within a 3-month period.